Nkosi yami. Leo. Nkosi yami, Leo. Simanga lesi. Leo. Kulungile. Ngeke ukukhole lokho. Ngenze ikhambi ngale purple ooze ukuze ngisheshise ukuhlaziwa kwe-isotope. Ngesikhathi ngilinda ukuthi kuqalise, ngacala ukucabanga. Uma i-purple ooze ikwazi ukuguqula abantu babe yizilwane, mhlawumbe uma kuyenziwe kabusha, kungasiguqula sibe ngabantu. Uma singathola ezinye zale zinto, kungashintsha impilo zethu. Asilidinge neyazo ushintsho njalo. Kulungile, qinisile. Ukuhlangana nabantu kungaba ukuphela kwenzuzo yethu yamasu. Sinesystem esebenzayo. Akufanele sidlale ngefomula. Okunye Tony. Lalela. Awukwazi ukuthi ivuku laba abanye lento.